uJesu Kristu uyinkosi Baba, ngiyakubingelela kakhulu Baba, nomama nomndeni wonke. Ngicela ukubonga uNkulunkulu, umkhosi ebengingene kuwo wa-7 days ngiwuqedile namhlanje. Kube umkhosi engisanda kuphuma kuwona wa-21 days. uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu. Kulo mkhuleko ngangicele umsebenzi, ngicelela usibali wami nosisi wami. Kodwa usibali wami owuthola umsebenzi wathola owodwa, waphinde wathola lo evele engangiwukhulekela kakhulu uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu Baba kuwe nakuNkulunkulu ohamba naye. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokungihlanganisa nawe. Ngiyacela nje namanje uNkulunkulu angigcinele wena Baba. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi kulowo mkhuleko wawuphendula umkhuleko wami engangiwukhulekela. Ngiyabonga ngithi udumo lonke malube kuye. Akugcine Baba, akubusise, akuphe konke okufiswa inhliziyo yakho, akuphe konke okudingayo. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi, ngiyanibingelela nonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga uNkulunkulu osukwini namhlanje ukuthi asigcine siphila noma kungekho kahle empilweni, kodwa uJesu ngiyabonga ukuthi wazile ukuthi angiphilise futhi osukwini namhlanje. Bazalwane, ngithanda ukumbonga kakhulu uNkulunkulu. Ngizwile inkonzo yasemini, ngacosha nami uNkulunkulu angiphe khona. Ikakhulukazi ekuqwashisweni ngiyajabula ngoba engqondweni yami bekusekhona ukuthi ngisafisa ukubuza ukuthi kulungile yini ukuthi ngingasendela umkhuleko abantwana engingahlali nabo abangabami noma bona bengamthanda uNkulunkulu. Ngithi mhlawumbe enhlizweni yami kuzoba nokuthi bazosizakala uma beyolalela, kanti uNkulunkulu uzongisiza akuveze kulokhu kumntwana wakhe ukuthi akulunganga ukuthi uthumelele umuntu ongakholwa, ngoba okungenzeka ukuthi njengoba ecwilile ezonweni kuzoba worse, kanti uzobe engaqhubeki yena nokulungisa indaba noma ekudinga ukulungisa indaba. Ngasizakala lapho, ngambonga uNkulunkulu. Ngikhumbula kahle uthe khuluma bangavele ngaphakamisa isandla nje ngathi ngiyabonga Nkosi. Kuthe la ubaba ngokuqhubeka kwakhe esichazela okuningi ngilaphekile kukho, ngavuseleleka futhi nasendleleni yokukholwa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu. Okunye ke okwenzekile ngalezi ikhathi kusandulela inkonzo yengomhla ka-10, kukhona umntwana omunye umama nje, umama wami ngokukamoya, kodwa yena ukholwa kwelinye ibandla. Ube umuntu ongaphilile kahle. Ngase ngiyakhuleka naye, ngathandaza naye umkhuleko wase-Roma 10:9. Kanti uNkulunkulu uzomthatha ngomhla ngicabanga ukuthi kwakuwo umhla kabanje, phakathi neviki ngoLwesithathu noma ngasakhumbuli, kodwa uphakathi neviki kungakashaya umhla ka-10. Ngafikelwa ucingo ngisenkonzweni yangomhla ka-10 khona eBay. Ngathola ucingo inkonzo esiphelile ukuthi umama akasekho. Ngathi mase ngaya ekhaya, qede ngesonto sayemncwabeni, samfihla ngempela. Umoya wami ke ukhumbula la ubabesho ukuthi kuyenzeka umuntu umlalelise bese yahamba. Iqiniso ngempela kwenzekile. Umama uhambe kahle kabi, ushonele esibhedlela futhi. Ngithi Nkosi yami ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngicela sigcine njalo sonke egameni lika Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu oyinkosi Baba, ngiyakhuleka mangisakhuleka ngisephakathi nje nawo umkhuleko, bese ngizwa nje izwi nje elikhulumayo ukuthi abantu bahlabela iThixo. Mangisalalela nje leli zwi, bese ngibona ingqoko egcwele inyama, bese liyaqhubeka nje leli zwi ukuthi abantu ababoni noma sebephela, ngoba lokhu kuza ngalulaka likaNkulunkulu. uJesu Kristu uyinkosi, amen. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova ibandla lonke, amen. Ngicela Baba ukudlulisa ubufakazi uNkulunkulu angenzele kona
umyeni wami bewumuntu ophelelwa ubuthongo kakhulu ebusuku, mhlambe nje ngabo-1, 2 uyoze alale mhlambe mase kuwo-5 ekuseni. So nje leyo nto leyo-ke no-doctor baze bathi une-sleeping disorder, basho into kanjalo. So kwaba khona nje ukuthi angingene emkhosini, ngangena-ke baba emkhosini ka-3 days. Ngibone amandla kaNkulunkulu, uselala nje njengathi sonke, aze avuke ekuseni ngesikhathi afanele avuke ngaso. Selokhu nje ngingenile emkhosini, ngakhuleka. So nje ngithanda ukubonga kakhulu amandla kaNkulunkulu. Bekuney'mvukuzane futhi la ebaleni, la ekhaya. So nje bengazi ukuthi kwenzakalani, kodwa nje kwakhona ukuthi angingene emkhosini. Ngangena-ke, hawu baba siyabonga, sihleli nje kamnandi, zihambile, akusekho nto eloyivukuza la ngaphansi ebaleni. So nje ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu. Ngibonga nje nanokuthi usifundise indlela yokukhuleka, ngoba kwesinye isikhathi bengithi uma ngikhuleka mhlawumbe ngithi ngingena emkhosini tholukuthi nje angisawuqedi, sengiphazanyiswa izinto ey'ningi. Mhlawumbe ukugula nje ngigcine nje ngiphazamisekile kakhulu, kodwa nje ngiyabonga selokhu waveza indaba yokuthi nje ziyavunywa izono. Ngibona nje uNkulunkulu engithwala kakhulu. Uma ngabe sengiwuqalile nje umkhosi ngiwuqede. Siyabonga kakhulu baba. Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba. Inkosi ngikhombisa ukuthi abelusi bayaqhubeka nokuphambukisa izimvu zikaNkulunkulu. Bayazichezukisa endleleni okufanele ngabe bahamba kuyo. Ngibona inceki iyahamba phambili, abazalwane, ibandla liyayilandela. Ithi sabahola behamba endleleni besivele ibachezukisa ngendlela ebikwa-left, ibadukise le ndlela isesikhotheni, ibashiyisa indlela ebiklini ebebehamba kuyona. Bayaqhubeka Nkosi yami nabo abazalwane, ababuzi lutho nje, banjengabantu abangaboni ukuthi bayedukiswa, abasahambi ngokwentando kaNkulunkulu. Kuthe isahamba nabo kuleyo ndlela yokweduka, yabona umuzi womngani wayo, isitshela abazalwane ukuthi fanele benikele ukuze kulungiswe lo muzi womngani wayo. Ibona igceke lakhona lingelihle, funeke lilungiswe leli gceke, bekhipha imali. Abazalwane bavele bavumela phezulu, bayasetshenziswa manje ukuze kucetshwe. Noma ngabe kuthiwa isimo sabo abazalwane nabo baswele, kodwa kukhishwa kwazona lezo imali abanazo ezincane ukuze kwenziwe intando yalabo ababadukisayo, bethola uthando nakubangani babo ngabazalwane. Izwi likaNkulunkulu lithi wo kubelusi abazibonelela bona ngezimvu zikaNkulunkulu. Ezekiya chapter 34 verse 2. Ezekiel 34 verse 2. Amen. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela abazalwane entabeni kaJehova, kuyabonelelwa nasekhaya leZwi. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya leZwi. Ngiyambonga kakhulu uJesu ngendlela emangalisayo. Ngilalele nje ubufakazi. Ngiyambonga uJesu, selokhu-ke ngaqala kahle ukulalelisisa kahle ngephasika, iy'nkonzo zasekhaya leZwi. Inhliziyo yami iyabusiseka ngendlela emangalisayo, usuku nosuku. Angisakwazi ukuhlala ngingazilalelile lezi nkonzo. Angisakwazi ukuhlala ngingavulile i-WhatsApp yami ngifuna ukubheka laphaya ukuthi entabeni yendlu kaJehova kuthiwani namhlanje.
ngoba ziningi izinto umuntu akazifundayo ngoNkulunkulu, ziningi izinto uNkulunkulu akazambulayo laphaya ekhaya leZwi ngamandla. Ngisalalele ngizwa abazalwane bakhuluma ngendaba yokuthi kuhle ukuthi kufundiswe abantwana umthandazo. Ngiyathanda ukukhuluma le ndaba yabantwana ukuthi njengoba nami ngingekho right, abantwana bavuka ekuseni babuza uma ulale kanjani, right na? Mangike ngabalisa ngathi hayi kubuhlungu la bethu, sumshilo uJesu Kristu inkosi ma. Ushilo ukuthi uJesu Kristu inkosi. Thandaza umthandazo kwabamtsibande. Kusho abantwana ngoba bayayazi ukuthi emva komthandazo kwabamtsibande uba khona umehluko ngendlela emangalisayo. Uma ngike ngabalisa nje ngathi hey, kunenkinga lana, ngizwa kubuhlungu lana la engangifakwe khona ipayipi. Bethi hayi bo ma usushilo ukuthi uJesu Kristu inkosi. Lento le iyangena ebantwaneni uma nje bezwile ngayo, iyangena ngamandla ngendlela emangalisayo. Ngibusiswa na umzalwane othi into oyikhulumile bamtsibande uyikhuluma njengoba injalo zonke iy'nsuku. Bengilalele le nkonzo yasothukela, uma uchaza indlela ochaza ngayo igama lebandla, uma uchaza ngayo indaba kaJesu, into nje oyikhulumayo uyikhuluma njengoba injalo nje boye kade uyikhulumile ekuqaleni. Hawu, lo baba akasadideki nje asho ngenye indlela, uloke esho nje njengoba kukade kunjalo nje ngasekuqaleni nje bade eshilo. Siyambonga kakhulu uJesu ngendlela emangalisayo ukuthi ngempela lento isezwini. Uma uthi awushumayeli enye into, ushumayela izwi. Impela kunjalo, siyambonga kakhulu uJesu. Izwi liyasiphilisa Baba, izwi liyasiqinisa Baba, izwi lisinikeza amandla Baba. UMamkhoze esakhuluma ngendaba kaJesu Kristu inkosi eyongena etheater, impela yilona gama nami bengilisebenzisa, sengingasakwazi kusho lutho, bekumane ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga kakhulu Baba, uJesu Kristu inkosi. Kunjalo linamandla eligama, lenza umsebenzi omkhulu egameni kaJesu. Amen. uJesu Kristu uyinkosi Baba. Ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu kakhulu ngale mkhuleko osithumele yona Baba, nale ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Bengihlushwa yinyoni, amajuba la kusilinge. Hey, isikhathi eside, iminyaka ngihlushwa yilezi nyoni nje, zinomsindo omangalisayo. Nemvukuzane elegcekeni iningi, igceke njena igijima wonke izendlini. Hey Nkulunkulu, ngiyambonga ngilo ngikhulela ngithi uJesu Kristu inkosi. Anyiya ayisekho, hambile ngobufakazi obumangalisayo ukuthi ngempela uNkulunkulu yake into angakwazi ukuyenza ngale mkhuleko osiphe yona. Baba, siyabonga. uNkulunkulu akuphakamise njalo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela ekuseni egameni likaJesu. Ngifisa ukubonga uNkulunkulu nje Baba. Inkinga yami angimazi umuntu owayengifake entabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Naye futhi ngiyazi ukuthi akangazi. Omunye nje ubhuti owangena sikwenye yama-group ngo-2020. Washo ukuthi kune-group evulwa ubabtsibande kanje kuyafundiswa, wachaza nje. Washo ukuthi abathandayo, ayi ngathanda-ke nami Baba. Engikhumbulayo nje baze baxabana naye lo mfana owayesasesegruphini yakhe, wathi akafuna abantu abangena la egruphini kanti bazothatha abantu. Kodwa uma ngibuka manje indlela uNkulunkulu enza ngayo umsebenzi ey'mpilweni zethu, ngiyabona ukuthi hayi no, uNkulunkulu kahle kahle owayesilandile, owayedinga ukuthi sibe khona kule group Baba. Ufakazi bambula kuney'nunu lezi ezincane, angazi noma ngizothi ziyibonkolo noma yini lokho, kodwa kumnyama. Ngelinye ilanga ngathi uma ngibuya emsebenzini ngiyabuya kwakhelene la ekhoneni endlini. Ayi ngeze ngicasuka nje, ngabilisa amanzi ngakuthela ngamanzi. Eyi wangishaya unembeza. Ngakhumbula ukuthi kambe ubabtsibande wesifundisile ukuthi uma kunezinto mhlawumbe njengey'lwane kanjalo noma ngabe yini, yonke into iyamthobela uNkulunkulu. Asothandaza sithini ukuze siyixoshe lezo y'lwane lezo. Hhayi ziphele-ke. Uma ngibuya kuthanga la emsebenzini, nazi futhi lezi y'lwane zakhelene ziyiqoqela lapha phezulu ngasokhetheni.
Ngivele ngithandaze baba, ngithi uJesu Kristu inkosi, ngicela uNkulunkulu ayixoshe lezi zilwane angiyidingi la endlini. Hayi kusa seyiphungukile. Ngithi uNkulunkulu angizukuyishisa-ke kulokhu, ngicela ukuthi nje uyixoshe zihambe nalezi ey'sele. Hayi uNkulunkulu baba hayi mina angazi ngempela, zihambile ey'sele ezincane ongakwazi ngisho ukuy'bala, ey'namathela angazi noma zifile noma yikanjani, yizona ey'salile kodwa nje azikho, zihambile. Ngiyambonga uNkulunkulu baba owasihlanganisa. Ngibonge nalo bhuti engithi angimazi wasifaka la ekhaya. Hayi uNkulunkulu uyawenza umsebenzi ngey'fundiso zakho baba usifundisa zona. Siyambonga nje uNkulunkulu ngawe kakhulu. Udumo sikunikeza yena. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa ekhaya leZwi. Ngibingelele nababusibanda umpostoli nomama egameni likaJesu Kristu. Ngiyabonga babe kakhulu, ngiyabonga timfundiso takho, ngiyabonga. Ngiswele emave kubonga, ngathi ngithi ngingacala kuphi ngithini, kodwa nje ngiyabonga netinkonzo tonke ngitibuka njalo njalo, ngiyalalela, ngiyatfola kutfobeka babe, nikuvuma itono tami ngibhale phasi, kunginika kukhanya kuyo yonke intfo lengiyentako. Ngiyabonga kakhulu babe. Nemfana wami le ngakhuluma ngabo ukuthi baboshwa, umntfwana nje lonelulaka, kodwa manje so ngikhuluma naye nje aphendule kahle abe ngumntwana. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga, ngiyamdumisa, ngiyobabata lakhe ligama njalo njalo. Ngiyabonga babe sibanze, kuvuma kugitshelwa, kuvuma kube ngibabe wabo bonke bantfu, kuvuma ube nelutsando lwabo bonke bantfu. Siyabonga babe, Nkosi yami, umusa wakho uNkulunkulu akwengetele, kuthi ungasebentisi yakho ingane, kodwa usebentise amandla lowaphiwa nguye uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Siyabonga babe kuto tonke tinkonzo letikhona. Ngiyatsandza kulalela imihla ngemihla ngoba kukhona la ngisitakala khona, kukhona la ngenyukeleseka khona. Ngiyabonga babe, inkosi ikubusise, ikwanzisele umusa nekuphila. uJesu Kristu inkosi. Amen. Inkosi. uJesu Kristu inkosi baba umpostoli. Ngiyacela baba ukubingelela noma egameni lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyabonga baba, ngicela uxolise ngisengikade sengidelete, sengibone i-recording yami isiyinde. Baba ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngixolise nje ukuthi sengize ngikhuluma late kanjena. Ngabuya ngisuthi kangaka enkonzweni yamhla ka-10, indlela uNkulunkulu ayegcwele ngayo kuleya nkonzo. Siyambonga baba uNkulunkulu, siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngani baba. Inkonzo ehleleke kanje yayana, nabazalwane bahlelekile, nifundisile baba, abazalwane bahlelekile. Uthando enisipha lona silibonile nakubazalwane basentabeni endlu kaJehova, kuyabonelelwa uthando nenhlonipho. Baba siyabonga, uNkulunkulu muhle. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi angiphe leli thuba ukuthi ngikwazi ngibe khona enkonzweni inkonzweni yokuvula indlu, kanti ngizobona okukhulu kunaloko futhi. Siyabonga Nkosi yami, uNkulunkulu enithatha kwelinye izinga baba elinibeka kwelinye. Siyabonga kakhulu baba. Hhayi, ngabona nganela baba, ngabuya ngisuthi nje. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, even inkonzo, intshumayelo, yonke into eyenziwa nje, inhleleko lapha, inhleleko nje, kwaze kwakuhle ukuba nabazalwane basentabeni endlu kaJehova, kuyabonelelwa baba. Siyabonga kakhulu nje. Bengithi nje angikhulumele ukubonga baba, sengixolisa ukuthi khona ngikhuluma namhlanje, ngihlushwe yifoni. Yangicishela ama-message, yangikhuluma be-backup, yangicishela ama-message nje enginawo manje asukela last week. So nje ngibe naleyo nkinga le yangihlupha le foni, manje network iyona nje engihluphayo. Nakumanje ngikuchazele lokho baba.
So nje kakhulu nje ngiyambonga uNkulunkulu ngani nidlala enkulu irole empilweni yami noma baba. Nidlala enkulu irole kubazalwane thina nje siyabazalwane basekhaya leZwi. Nidlala enkulu irole baba. Siyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyacela uNkulunkulu anigcine aniphilise baba kakhulu baba. Hawu Nkosi yami mase kuthiwe i-hour nje ihora lokukhuleka. Hayi baba kuningi esakufunda engakufunda mina lapha enkonzweni. Ngiyabonga kakhulu. Nabazalwane sasihamba nabo basentabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa basiphatha kahle. Nje siyabonga kakhulu baba nje leyo mpatho nemfundiso. Abantwana abafuze abazali siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Angigcine njalo baba uNkulunkulu siyacela angigcine njalo siyasizakala baba. Nenze omkhulu umsebenzi ey'mpilweni zethu. Siyabonga. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. NgoJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela, ngiyabonga ukungicacisela nge-dread. Ayi sengiligundile. Bese kunakho nje ukuthi linganginiki ukuthula. Ayi sengiligundile baba, ngibonga kakhulu ukungicacisela. NgoJesu Kristu inkosi ngiyabonga baba, ngishintshe umayelo zakho. Izolo umkhwenyana wami uthe uyokhipha imali ngey'khathi zabo-8 izolo, kanti umshini bawucuphile wase-Capitec. Ngiyihlalele nje baba ngilalela iy'ntshumayelo zakho. La uthandaza khona ngiyaguqa. Sengizoseyasho ukuthi sebecishe bangithathela imali. Ikhadi mayithi uyakhipha emshinini, ikhadi liya-decline. Aphinde alibuyisele futhi kuphinde linqabe iphini-ke manje. Mayisethi uyalibuka ikhadi akuselona elakhe, akuselona leli akade lifakile. Sekubuya sekungelinye ikhadi. Washeshe wabuya umqondo ukuthi akafonele eCapitec bamblokhele ikhadi. Ngiyawabonga baba amandla kaJesu. Ngiyawabonga kakhulu ngoJesu Kristu inkosi ngiyabonga. Ngiyazi ukuthi kungumusa kaNkulunkulu okwenzekile. Ngobe ukuba kusiye uJesu ngabe mhlawumbe akazange umqondo wamfikela, ngabe akazange anake ngisho ikhadi. Ngiyabonga baba uNsibande, ngiyabona umehluko ngiyawubona empilweni yami selokhu ngingene kule group ngilalela iy'ntshumayelo ukhuleka. Kunokuthula nje okukhona empilweni yami, kunokuthula nje okukhona. NgoJesu Kristu inkosi ngiyabonga. Amen. uJesu Kristu inkosi baba uNsibande. Ngiyabingelela baba ekhaya. Ngibingelela entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa nasekhaya leZwi. Baba ngithanda ukuletha ubufakazi. Bengigula kakhulu baba, ihlombe, amahlombe. Nangaphakathi esiswini angazi bengiphethwe yini baba. Kodwa la emahlombe ipheni beyinzima kakhulu. Ngomgcibelo umkhuleko baba wenzile ethukela feri. Ngaphola baba uNsibande. Ngaze nganyakazisa ihlombe leli elibuhlungu ukuzwa ukuthi lisesebuhlungu na. Ngomusa wakhe ngaphola. Ngiyabonga baba uNsibande. Sibonge iy'fundiso, sibonga konke osenzela khona baba. Ikakhulu kuba sekhaya leZwi kungisizile kakhulu ey'ntweni ey'ningi. Ngiyabonga baba uNsibande, ngifundile into eningi. Baba uyasifundisa ukuthi asuse amehlo ethu ebantwini. Kuyasiza ngempela lokho. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba nomama nasekuseni sizobonga uNkulunkulu. Yeyi ngizama ukufinqa isikhathi nginobufakazi obuningi obuyisimangaliso, kodwa ngizolonga ubuthulula nje kancane, ngibuthulula kancane sidedelane ngoba sibaningi. Uyasho ubaba usithi sesi-over 5,000 kule group. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu umama amsebenzisa ukuthi nami ngibe ngxenye yekhaya leZwi. Namhlanje ngiphilile nomndeni wami. Namhlanje sinesikhali uyazi esasifumana ekhaya leZwi esithi sithanda
uthandaza uRomans 10:9 abantwana baphile siyabonga nasegazini siyaphila izimangaliso zeinkonzo siyaphila mama siyabonga uma Mtsibande nenkonzo yangolosine sithi uNkulunkulu aqhubeka kubusisa ungakhathali mana ngezwi lakhe lithobekile kodwa izwi uNkulunkulu Nkosi alibeke kuwena lisimangaliso nomcibisholo ngizobonga nobufakazi engibuzwe kule ndawo bazalwane ngathi singabambelela kubufakazi kunofakazi umzalwane ofakazile ngeenyoni ezimbili efakaza ngokuvuma kwezono lo mzalwane eshuthi bese ephupheni uyazi ubufakazi lobu uyazi uNkulunkulu uyabembatha yazi kwavele kwashisa umzimba wonke amahlombe lana ashisa bengihleli phansi ngilalela ufakazi embedeni yazi ngasukuma ngalahla ifoni phansi ngathi uNkulunkulu sizokwenza njani ngezwe ngobizwe Nkosi abeswa abantwana bakho abeswa yazi kwavuka yazi kwavulaka lomthandazo kimi bazalwane ngathi singabulalela ufakazi bunamandla yazi uNkulunkulu uyahlala efakazini bakho umoya engcwele uyahlala yazi ngizwe isimangaliso ngalo bafakazi ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu bengibuthakathaka nasemzimbeni kanti kuzoba nenkonzo ebisemsingo baba ethandazela abagulayo wathi ubaba ngicela bonke abagulayo baphakame bame ngathi Nkosi ngizophakama kanjani ngoba ngiwiki ngidizi ngoba yazi lento ebingiphethe bengishaya inhliziyo ebusuku ngingakwazi nokulala ngiphuza amanzi abandayo kube ngazathi yashana inhliziyo ngiyabona ukuthi ucabanga kakhulu nangenxa yokugulelwa umntwana yazi ngama ubaba ethandazela abagulayo emsinga ngama ngasukuma ngathi cha ngeke ngihlale phansi athi into ohlala pheka umbhede uphakamisa isandla ngathi ngeke ngihlale pheka umbhede ngizoma uthi ubaba bonke abagula mabasukume ngizoma yazi ngathi diya ngimila ngathi diya ngimila wathi uphela umthandazo ngase ngingcono qinqo yazi kwangaba ngathi kunento ehluthukayo la ngaphansi kwebele yazi yathi hluthu lento ngathi ngiyaphiliswa phela lapha inhliziyo beyishaya lapho vele bathi inhliziyo la ngaphansi kwebele yazi ngasinda baba namanje ngisindile ngimile ngoNkulunkulu angizwa nasebusuku ngiyalala ngivuke ngifunde izwi ngilalela ufakazi ngiyambonga uNkulunkulu ngiyawubonga umthandazo uthi ubaba impela lithi izwi lenkosi wathumela izwi lakhe baphila amen Jesu Kristu inkosi Jesu Kristu inkosi baba ngiyabingelela baba ekhaya lakaNsibande ngibingelela ubaba ngibingelele umama ngibingelela umndeni wonke wasekhaya kwaNsibande ngibingelela abazalwane basekhaya leZwi ngibingelela abazalwane basentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela ngiyabonga baba ngibonga kakhulu baba ngithi angidlulise ukumbonga uJehova ngenzele umsebenzi omkhulu kabi bengiphethwe yihlo laka left lihlaba lingathi linehlatshazwe inaliti phakathi elibhlungu ngendlela eyisimangaliso ngiyambonga uNkulunkulu baba ngiyambonga uJehova ngakhuleka lo mkhuleko baba osinikeze wona laphela baba ihlo ngaba ngcono baba ngiyabonga kakhulu ngiyambonga uJehova baba ngawe ngiyambonga uJehova baba nangokuvuma nje baba ukuthi uvume ukuthunywa uJehova baba ngiyabonga kakhulu Nkosi yami ngiyambonga uJehova ngibonga kakhulu kuningi angenzele kona kuningi angenzele kona siyambonga baba nangomsebenzi ubonga umhla ka-10 siyambonga uJehova siyezwa ngabazalwane befakaza lana siyambonga uNkulunkulu muhle uJehova siyabonga kakhulu noma singaphumelelanga besibanjwe izifo kodwa sibonga uJehova nje kuko konke nokuqhubeka kwenkonzo yangomgqibelo kuko konke nje baba siyambonga uJehova kakhulu uNkulunkulu anibusise nomama nezifundiso zenu siyabonga ngendlela eyisimanga uNkulunkulu anibusise baba anigcine njalo siyambonga uNkulunkulu Jesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi baba ngiyabingelela ekuseni egameni likaJesu ngifisa ukubonga uNkulunkulu nje baba inkinga yami angimazi umuntu owayengifake entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela naye futhi ngiyazi ukuthi akangazi omunye nje ubhuti owangena sikwenye yama-group ngo-2020 washo ukuthi kune-group
evula ubaba Sibande kanje kuyafundiswa, wachaza nje, washo ukuthi abathandayo ayi ngathanda-ke nami baba. Engikhumbulayo nje baze baxabana naye lo mfana owayesasesegruphini akhe, wathi akafuni abantu abangena la egruphini kanti bazothatha abantu. Kodwa uma ngibuka manje indlela uNkulunkulu enza ngayo umsebenzi ey'mpilweni zethu, ngiyabona ukuthi hayi no, uNkulunkulu kahle kahle owayesilandile, owayedinga ukuthi sibe khona kule group baba. Ufakazi bambula kuney'nunu lezi ezincane, angazi noma ngizothi ziyibonkolo noma yini lokho, kodwa kumnyama. Ngelinye ilanga ngathi uma ngibuya emsebenzini ngiyabuya kwakhelene la ekhoneni endlini, ayi ngeze ngicasuka nje, ngabilisa amanzi ngakuthela ngamanzi. Eyi wangishaya unembeza, ngakhumbula ukuthi kambe ubaba Sibande wesifundisile ukuthi uma kunezinto mhlawumbe njengey'lwane kanjalo noma ngabe yini, yonke into iyamthobela uNkulunkulu. Asothandaze sithini ukuze siyixoshe lezo y'lwane lezo. Hhayi ziphele-ke uma ngibuya kuthanga la emsebenzini, nazi futhi lezi y'lwane zakhelene ziyiqoqela lapha phezulu ngasokhetheni. Hayi ngivele ngithandaza baba, ngithi uJesu Kristu inkosi, ngicela uNkulunkulu ayixoshe lezi y'lwane, angiyidingi la endlini. Hhayi uma kusa sey'phungukile, ngithi uNkulunkulu angizukuyishisa-ke kulokhu, ngicela ukuthi nje uyixoshe zihambe nalezi ey'sele. Hhayi uNkulunkulu baba hhayi mina angazi ngempela, zihambile ey'sele ezincane ongakwazi ngisho ukuy'bala, ey'namathela angazi noma zifile noma yikanjani, yizona ey'salile kodwa nje azikho, zihambile. Ngiyambonga uNkulunkulu baba owasihlanganisa. Ngibonge nalo bhuti engithi angimazi wasifaka la ekhaya. Hhayi uNkulunkulu uyawenza umsebenzi ngey'fundiso zakho baba usifundisa zona. Siyambonga nje uNkulunkulu ngawe kakhulu, udumo sikunikeza yena. Ngithi uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu kakhulu ngale mkhuleko osithumele yona baba, nale ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Bengihlushwa yinyoni, amajuba la kusilingi. Isikhathi eside, iminyaka ngihlushwa yilezi nyoni nje, zinomsindo omangalisayo. Nemvukuzane egcekeni iningi, igceke njena igijima wonke ize endlini. Heyi uNkulunkulu ngiyambonga. Lo ngikhulela ngithi uJesu Kristu inkosi. Yanyiya ayisekho, hambile. Ubufakazi obumangalisayo ukuthi ngempela uNkulunkulu yakho into angakwazi ukuyenza ngale mkhuleko osiphe yona baba. Siyabonga uNkulunkulu, akuphakamise njalo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba uNsibande kanye nomama nabazalwane bonke basentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelela nabasekhaya leZwi. Ngiletha ubufakazi uNkulunkulu angenzele kona. Bengikade ngisemkhosini ngesonto elidlule, ngisemthandazweni nje, ngicela kubaba uNkulunkulu, ngaphinde ngaze nganikela ngisho nekhaya lami la ngizalwa khona, ukuthi Nkosi yami alinako ukuthula, linobuvunguvungu nje obukhona. Ngakhuleka, ngasemkhulekweni, kukhona engikucelayo uNkulunkulu, nalo ngilibeka kuNkulunkulu leli khaya. uNkulunkulu ungenzele isimanga. Kuthe nje kulezo nsuku, ngoba bekuyi-3 days ngizophuma emkhosini, yakhulunywa into, yahlala phansi, yakhulunywa, kwayinto elungisekayo. Manje ngoLwesihlanu umfowethu mase kade kuhamba ugesi, sekuthi ngasikhathini sebelele sekuqhamuka into ehambayo phezu kwendlu, kanti ikati. So umama bese yavuka ebusuku, uyajikijela, uyashaya la phezu kwathayela ukuze libaleke, kanti uzophuma umfowethu uyalibona, abese vele ethi uyadubula. Ngesikhathi edubula,
akubonakalanga ukuthi kwenzakaleni ngoba manje ngendlela ekwenzeke ngayo inhlamvu yavele yangena nje straight, yangena nje yaqonda straight inhlamvu yazodlula. Kanti uma ngesikhathi usafolile uthi ucosha something ukuze ajikijele la phezulu kwendlu ukuze ikati libaleke. Ngesikhathi kwenzeka lokho, ingesikhathi sekudlula inhlamvu yafike yabhajwa yadlula ngemva kwakhe phezu kwekhanda ngokufola kwakhe yayidlula inhlamvu kwakutholakala ilokhuza yayobhajwa ekhabetheni. Ngesikhathi ibhajwe ekhabetheni, umama usayibona ngakusasa ukuthi hayibo, kanti indaba ibinkulu. Manje ngidlulisa nje okukhulu kumbonga uNkulunkulu ngendlela nje asenzele yona ekhaya, ukusivikela okungaka kuningi baba, kuningi engingakusho uNkulunkulu angenzele kona kuningi. Namanje ngisamangela uNkulunkulu ngasenzela kona, esibiyela esivikela ukuba sekhaya leZwi sizwe lokukhulu ukubiyeleka okuyisimanga kangaka. uNkulunkulu ubiyela thina, abiyele ngisho nemindeni yethu. Ngithi nje uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyambonga kakhulu ngohlobo lwesimanga. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba. Ngizophakamisa amandla kaNkulunkulu. NgoLwesithathu ngibe sengozini yemoto. Imoto ebengihamba ngayo ivele yaluza icontrol, ayangakwazi ukubhreka, kwaqina nje i-steering. Phambi kwami bekune-traffic, bekusekuseni kune-traffic emangazayo. Ngathi imoto ngiyayibhreka yangavuma, yavele yazindizela-ke yazihambela. Le ngithe nje uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi phakathi emotweni. Yahamba imoto yazindizela yaze yayothi ngqinya ngodongo lesitolo sabantu. Yangena phakathi nje yalishayisa udongo yalilalisa phansi. Lapho phakathi endlini bekunabantu phakathi, kepha uNkulunkulu wawenza umusa, walicezisa nje udongo eceleni. Abangashayeka abantu, abangalimala. Imoto yona le ngihamba ngayo yavele yangqinya ngamagesi, bekubasiwa amagesi bephekile lapho. Kepha uNkulunkulu wawumisa umlilo, awangavuthi igesi ngoba yayoqhuma igesi sishe sonke siphele. Kepha nje umusa, uNkulunkulu wawenza umusa. Ngizophakamisa amandla akhe kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba, ngiyabingelela kubaba uNsibande nomama egameni likaJesu. Ngibingelela abazalwane basentabeni yendlu kaJehova, kuyabonelelwa. Ngibingelela abazalwane basekhaya leZwi egameni likaJesu. Baba, ngifisa ukuletha nje ubufakazi obuncane obenzekile ngesonto lendidlule eyamandla kaNkulunkulu. Kunosisi wami omncane wakwethu ekhaya, ubephethwe umkhuhlane ngale ndlela engasakwazi nokusebenza, engasakwazi kwenza lutho. Wangifonela washo wathi, hhayi nakho ngiyafa la, angisakwazi ngisho ukwenzani. Baba, amandla kaNkulunkulu. Ngimbuze wena, ngimbuze ukuthi uyakholwa yini ukuthi uJesu angakusindisa kulo mkhuhlane okuphethe? Waphendula wathi, yebo ngiyakholwa. Ngase baba ngimvumisa uRoma 10 verse 9. Baba, isimanga wavuka ngakusasa, wavuka wafona wathi useye emsebenzini, phaphame ngo-12 umkhuhlane ungasekho. Kwasho ukuthi baba unekhanda elalimphatha esemncane, leli khanda lalingavumi ukuphela. Sesihlulekile, akukho esingakwenzanga, sizama ukuthi siyaqeda, kepha livumanga. Baba, ngase ngimthumelela umkhuleko lo baba kasithumelela ngesikhathi bengaphilile benomama. Waguqa wakhuleka, wawulalela. Baba, uthe mawuphela umkhuleko esevumile uRoma 10 emva kwakho, wathi mayevula amehlo, mayethi uyabheka aguqe khona, nazi iy'nuna ezimnyama ey'ncane uthi ziyaphuma ziqathaka ngamakhala, akazazi ukuthi yivelaphi. Uthi kodwa emva kokuphuma kwenunu kwaba ukuphela kwekhanda. Siyambonga baba kakhulu uNkulunkulu ngani. uNkulunkulu asigcineleni iy'mfundiso zenu, imkhuleke nisifundisa yona. Amandla kaRoma 10 verse 9 baba ayasebenza kakhulu. uNkulunkulu abe nani, anigcine. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu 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 baba. uNkulunkulu abe nani, anikhulise, niqhubekele phambili nokusifunza ukudla kwakho okuyikhona khona. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Siyabonga, salalela inkonzo yayizolo nje, siyabonga kakhulu ukwambuleleka kukuthi sazi ukuthi sikuphi
masisekhaya leZwi futhi sikuphi entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyabonga nje uNkulunkulu okusebenzisayo ukuthi sazi ukuthi ena sisendlini kaNkulunkulu kaJakobe. Bengazi siyambonga uNkulunkulu ukuthi nje sazi ukuthi sisendlini kaNkulunkulu kaJakobe, ilapho esifundiswa khona iy'ndlela zakhe. uNkulunkulu mkhulu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba. Cela ukubingelela ubaba kanye nomndeni wakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba ngithanda ukumbonga uNkulunkulu ngawe baba. Siyabonga baba ukuthi uvuma ukusetshenziswa uNkulunkulu baba. Kuningi esengikufundile ngawe. Baba ngingasho ukuthi bengingakwazi ukukhuleka kodwa bengikhuleka nje baba ngenye indlela ngingazi nje baba ngikhuleka nje. Kodwa baba ngiyabonga manje indlela osusifundise ngayo ukukhuleka ukuthi baba funa senze kanjani ukuze sikwazi ukuthi uNkulunkulu asizwe masikhuleka. Siyabonga baba. Baba bekunesinye besingihlupha baba kakhulu. Baba ngile ngikhuleka nginxusa uNkulunkulu ngaso ngikhuleka baba ngibuye ngikhuleke nomkhuleko wakho Roma 10 ngomhla 3 January. Ngikhuleke nalo mkhuleko wakho baba lo wasithumelela wona kade ugula. Baba ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ungisizile kweyami impilo baba kakhulu. Ngiyabonga baba ngiyabonga ukuthi uvuma uNkulunkulu akusebenzise. Qhubeke njalo baba usize baba siyabonga kakhulu. Nokusifundisa nje baba ukuthi mangabe kukhona esikufisayo esikufunayo esicelayo singaceli umuntu sikwazi ukuthi sikhuleke siguqe sicele uNkulunkulu baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Baba ngiyabonga kakhulu baba. Ngike ngakhuleka baba ngake ngakhuleka ensukwini ngikhala ngikhuleka uNkulunkulu baba nginxusa uNkulunkulu ngimcela Nkosi baba ukuthi anginako okwembatha anginalutho baba. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Abazalwane ngendlela abangibusisa ngayo baba ngiyabonga kakhulu. uNkulunkulu emuhle baba. Siyabonga ukusifundisa indlela yokucela ukuthi singathembeli umuntu singabeki amathemba ethu kumuntu. Ithemba lethu asilibeke kuNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi baba siyabonga. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kuPostoli Ubaba uNsibande, Postoli Umama uNsibande egameni likaJesu Kristu nomndeni wasekhaya wonke. Ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa kanye nasekhaya leZwi. Ngiyaxolisa baba ukudilitha ngidisturba kungena i-call ngisathi ngiyakhuluma egameni likaJesu Kristu. Ngiphakamisa ukubonga baba. Namhlanje ekuseni bengiqeda 21 days womkhosi. Ngiphakamisa ukubonga nje uNkulunkulu, ngiphakamisa udumo kakhulu. Ngiyamkholwa ukuthi konke bengikukhulekela ngomndeni wami ekutheni uNkulunkulu sekufezile sekwenzekile egameni likaJesu Kristu ukuthi umndeni wami kuvuleke iy'nhlanhla, isibusiso somsebenzi, sibe umndeni ozwanayo, umndeni onothando nje onakekelanayo. uNkulunkulu asivulele nje iy'busiso, iy'dingo zonke ey'dingakalayo emndenini. Ngiyabonga kakhulu ngokungifundisa noma ukusifundisa ekhaya leZwi ngokubaluleka kokuthi siy'ngenele emkhosini. uNkulunkulu uNkulunkulu ozwayo bese yaphendula. Indlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa, nesandla sakhe asifinyeziwe ukuba singasindisi, kodwa udonga lwezono zethu lisihlukanisa noNkulunkulu. Ngiyabonga-ke Nkosi ukuthi ngoRoma 10 verse 9 uyakwazi ukuthi sibuye uNkulunkulu sibuyelise kuNkulunkulu ngokupheleleyo ngokuba sivume izono zethu. Ngiyabonga nje kakhulu baba egameni likaJesu Kristu. Ngingenile yes bekunobunzima nama-challenge kodwa hhayi kakhulu ngenxa yokuthi bengizwa ukuthi isandla sikaNkulunkulu siphezu kwami, ngenxa yokuthi bowungisiza sometimes unginike namazwi abengiqinisa endleleni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyamkholwa kukho konke egameni likaJesu Kristu. Izolo nje esontweni besikhonza Sunday ngafika early ngakhuleka ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi ngaphinda kayisikhombisa. Vele bengizoba ngaphambili for inkonzo yomkhuleko. Ithe mayiqala inkonzo yomkhuleko ngezwa uNkulunkulu ekhona ngendlela emangalisayo. Nobengathanda ukukhuleka ongajwayele, bekukhulekwa wonke umuntu. Ukuqala kohlelo kuphuzile ukuqala ngenxa yamandla kaNkulunkulu ade ekhona.
Ngiyabonga kakhulu Baba egameni likaJesu Kristu nje ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Qhubeka uNkulunkulu lokhu akubeke kuwe. Qhubeke nje Nkosi yami nokusibekezelela kukho konke. Siyamkholwa uNkulunkulu ukuthi sizoqhubeka sihlale kuye ngey'khathi zonke. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Nginosisi wami ushade ngomshado lo wesiZulu. Uma eseshadile umyeni wakhe wabese sonta kaShembe. Naye usisi wami wamlandela wasonta naye kaShembe nabantwana babo. Usisi wami ke waseyasindiswa ngokuhamba kwesikhathi. So kusho ukuthi waseyashiya kangabe sasonta kaShembe. Kodwa ke umyeni wakhe wasala esonta khona. Kuthe ngokuhamba kwesikhathi kumyeni wakhe eganwa omunye usisi abasonta naye kaShembe. Ngomhla ka 17 May usisi wami angivakasheleke. Uma evakashile afike asho athi ayi umyeni wakhe lokhu agcina ukubathengela ukudla efikile ngephasika. Lokhu ahamba emva kwephasika akabafoneli akabathumeleli nemali yokuthenga ukudla. Njoba nje sekuyi 17 zaMay akabafoneli akabathumeleli nemali yokudla. So ke ngase ngithi ke kusisi wami ake sikhuleke. Sakhuleka ngase ke ngimnikeza nomkhuleko lona ubaba asinikeza wona ngesikhathi egula. Ngase ngiyamcela ukuthi ngicela aqhubeke awukhuleke. Kuthe ke ngomhla ka 3 June usisi wami wangifonela wathi ayi umkhuleko uzwakela uNkulunkulu uphendulile. Kuthe ngomhla ka 2 wabona nje imoto isimile egeyithini umyeni wakhe esekhona ekhaya esecela ukuvulela igate. Wathi mayefika futhi wahamba wayobathengela igrosa wagrosa nje njengoba ehlale bathengela. Ngithi angithulele ubufakazi baba ngithi siyabonga kakhulu uthe ngimbongele kakhulu uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba nomama wami. Kolose 1 kwabaseKolose 1 verse 17. Kusukela ngomhla ka 13 June last week ngolwesibili inkosi lokhu ingiholela kulelizwi kwabaseKolose 1 verse 17 kuze kube namhlanje baba inkosi uJesu isiyakhuluma ukuthi intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa church. Ekhaya leZwi ubaba nomama Apostoli Nsibande bami ngayo inkosi yethu Jesu Kristu. Ingakho lokho ngiholele kulelizwi kusukela ngomhla ka 13 June. Then kwaqhamuka umbuzo emva kwalapho othi umuntu osuka la intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa ekhaya leZwi kubaba nomama Apostoli lapho aya khona kumi ngobani ngoba la kumi ngenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha. Ngiyamcela ngiyamnxusa uNkulunkulu angisize asisize singasuki kuye uma sila sekuKristu Jesu inkosi yethu. Izinto zonke ezimi ngaye uKristu Jesu inkosi yethu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.